Yo anginandaba ngenzeka ngibanje inkunzi ngisemahlathini but it's fine because le nto engiyibona namhlanje ingihlekisile. So ngisebhasini Reval. So and then so ngihleli mina and then nginesithi empty ngaphambi kwami. And then bese gibele intombazana enhle. Yabo. Mayihlala intombazana ngaphambi kwami, umjito ngala eceleni kwami basuka ayohlala naye. Yabona amajito lawa amadanola, amajito aswenkayo. Qhamuka lo mjito lo neswag, uyambona ukuthi uneswag. Phethe ne-iPhone ngesandla, yabo. Hamba kahle nje yabo afihla eceleni kwale chair leyo yabo manje ngiyamlalela ngiyamuthi uyayichama uzana leyo moyizela nengane yabo uhamba ndawo kahle ngilalela nami sekusanjalo uvele udriver webus abreke kambi mebreka kambi sonke sithi dlu phambili kuyisikhomisa lo mjida lo qatha ke ispoon nesikhafutini sivule isikhafutini memvu ispaghetti Hecabang ufike neswag yepizza useqatha ke ispaghetti akani inkinga lo inkinga ukuthi kufanele manje uzama uku-explain ucanga usubuthi ispaghetti sakho and monga sibuthi uzolahla ama point because ikati izocabanga ukuthi uyinuku so manje fanele usibuthi ispaghetti hey public transport would humble you hey public transport but yazi lo muntu wethu ufike neswag yabona manje abathanda neswag yabona ayinkinga ngesipaghetti into enkinga ukuthi siqathake sichitheke iyona inkinga le ukuthi siqathake sichitheke iyona inkinga ileyo kuphela inkinga but eyisakhiwe kahle yazi ngicabanga ukuthi be sineziso ezi-transparent ukuthi uyaqhamuka nje abantu babone ukuthi udleni khona eswini ukuthi uyaqhamuka babuka bathi nkosi yami buka kunamazambane kuphela but sakhiwe kahle kuze kubonakala konke lokho